Lalela-ke, this is Member the Original Newsroom. Stay informed, stay ahead. Ikuphathele eshisayo indaba namhlanje. Abesifazane beqembu lomkhonto wesizwe namuhla bebehlangene le enkandla beyobungaza lady umama uMakhumalo bejabule njengabantu besifazane. Uyabona nje nokuthi bekumnandi lana bejabule omama kuyinyanga yabo. Cha alikhe bese kuba ukuthi-ke usase sehlelwa umshophi bafowethu. Kube namalunga alesi yathe mesendleleni eyakhona laphana ase ginqikelwa itekisi yasiyasha-ke ngale ndlela eshengayo basibona nje la kuvela. Sifisa nje ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini yabo laba abahlelwe lo mshophi lona. Kona akubanga into enhle and futhi-ke kuzokwenzeka nje isimo esigameke esibi kanjena abantu bebethe baphuma emakhaya beyojabula. Kodwa-ke siyathemba ukuthi uNkulunkulu imindeni uzoyiqinisa sithi nje dudu emndenini. Ngaphandle kwalokho-ke okunye bafowethu, umcimbi uhambe kahle kakhulu waba impumelelo umcimbi. Asolutho abomama bajabulile. Sithi nje umkhonto wesizwe Women's League awuqhubeke uyibambe noma inyanga yabo isidlulile. Aqhubeke kodwa abantu besifazane sibathande sibavikele. Omama bethu laba abazali bethu abakhosikazi ethu kumele sibavikele, kumele sibathande. Uthemba ukuthi beshaya iculo labo leli ake usheshe. Hhayi izinto zibe sey'shesha ngempela phela sibabona naba sebehleli la phansi ematafuleni omama sebezothile. Uyabona sekuthe kuzololo nolaka selithe ukwehla. Manje izinto sezenzeka ngendlela ebebefisa ukuthi yenzeke ngayo. Cha bekumnandi impela la ne-decoration siyabona ukuthi hhayi into le ibikushaya into enkokeme, into esezingeni le. Uyabona cha kuhlelwe kahle impela bebeyazi into bebeyenza. Siyabona nalana-ke umama la uMakhumalo sebemnikeza izipho-ke njengosingayi ngoba phela kahle kahle bekuzobungazwa yena. Umama angaze kuphela inyanga yabo but besifazane bengamubungazanga belethe izipho-ke la kwisalukazi madoda. Sijabule safa, sijabule safa silokhu sishilo ukuthi hawu angikholwa, hawu okwami nalokhu, okwami nalokhu. Ebona nje indlela abantu abamthanda ngayo nothando abamnika lona. Cha yizo-ke lezi ebenginiphathele zona namhlanje. Singakhohlwa bafowethu ucindezela u-like laphana, u-subscribe nisi-support ukuze sizoqhubeka nathi sigqugqumezeleke. Siyabonga.